Another day, another dollar. Asambe siyobabona. Tip. Zonk. Yasho. What's up, YouTube boy? Tembelezi always, you know. Hello. Hello. Right. Chambe so yazi ukuthi uzilile. Ya ukuplan date la. And sinama rules la. Athi. Amtshela igama lakho. Ane. Amtshela ukuthi ufuna grade bani. Nokuthi uhlala lapha. Ane. Intango. Sinama rules la no. Amtshela ukuthi uhlala laphi. Yeah. Amtshela ukuthi ufuna grade bani. Sure. Yeah. Manje mfethu yini ireflect yakho kumfana? Mfana ophaphayo. Hayi. Nomngane wawo wonke intombazane omubi. Ongcolile. Manje nje yini ireflect ngentombazane? Isitwana ngifuna ngisho ukukhuluma kakhulu. Ngithola. Sure. Manje yini into ethandayo ngomjidi? Facial expressions. It's a bar for life. In personality. Manje nje yini into ethandayo ngogeni? Ngithanda ubuhle bakhe. Yeah. Ngithanda indlela yenza ngani inqondo zakhe. Yeah. Ngithola into yenza ngayo ama ranges wakhe. Inkinto nje. Yabo right kuyo. Manje uncane umuntu omude noma umfishane nje. Angikhethi wonke umuntu ngithanda umuntu. Uthi kangakanani? Noma ngaba mfishane noma ngaba njani. Kusala zonke nje kuyintombazane enhle. Maye wena uthanda umuntu omude noma umfishane? Angabi mude kakhulu mara abe mude kunami. Ibody yakhe nje ibe right. Yeah, angabi sidudla isisi. Cabanga. Manje what happened to your last relationship? Ngithola naye namanje. Thola naye namanje. Manje what happened to your last relationship? Hayi nangajola naye. Ngithi mina kwenzakalani kumjolo wakho? Oqala umfolo wami la khentwana ngithola utsho wami ngakhuluma kakhulu. Ngithola ngimthanda nje ukukhuluma kakhulu. Ngithanda nje usithandayo nithi. Yeah, ngithola. Manje ngizonigaya isikhathi ngiringe ne. Oh, share mic. Hello. Guys. Unekwa baba. Jo. Nocha wewe. Ngijabula ungazi ngakangiboni. Ngiyafisa ukwazi. Ngithola ngiyafisa ukwazi. Ngithola. Ya ngifisa ukwazi ukuthi njani. Umuhle. Hayi so kunena phambili bese sikhululile mfethu yabo because manje ngifuna ukubona lokuhle okhuluma ngayo yabo. Yeah, as long nje kuchira nje uyitos. Long nje kuyitos so chira. Wena umuhle. Mina angimnandi mina ngathi imocha. Uzirate ngayi ka-10. Mina. 10 ngiyafika ku10. Sure. Yeah, sure 100. Okay ke. Manje mawucabanga itype yakho? Nokukhuluma kwakhe Voice yakhe ne. besides i-voice ngathi uyadidiza nje. Jo. Nocha wewe. Sabam. Yeah. Ngicabanga ngami. Ucabanga kanjani? Ngisho uma ngihlile kwami ngicabanga vele ngiya. Hey, banna. Maye mawucabanga ungamrate ngakhi? Hey, banna. Angakumboni ngizomrate kanjani ngingakumboni. Wena nje ungamrate ngakhi since ukhuluma naye? Anje I'm 50 nje I'm Athi u10 ngamgawu 10 umntwana muhle ntwana. Hey, banna. Hey, banna. Ivoice urate ivoice. ivoice yakhe fresh. Awunawo amagama okugcina for yena? Hayi ngihle nje hayi. Awunawo? Yeah. Maye wena unawo amagama okugcina for yena? And isicela manje ekhuluma kaningi. Makamubi ngizobaleka.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kambi next ntwana yabona ntwana yabaleka bakusekanda manje i-type yakho le type yami ntwana itosi yo bonile nawe ntwana itosi kuhle le mntwana ayivale yona uyelo njabulonyana wakho inkinga yami lama yes nawahamba namayebo yila mayebo namadanka amavosha hamba namawesheke zibabo phethi intombyami yakwashabalala muhle umntwana kuzomele ngilobo baningi bathi mele bakumoko uphethe mina bambo lwami ngekusoko banamangala bangeke bakuloko angithulile ngimamela ingqondo yami ithi kimi balela mimele ubamosha jabule uvuva imele ubahlobo abahamba nami kuzomele babo ayishumi yila mayebo yes namayebo ayishumi yila mayebo yes namayebo Shumulasi asenze ayimantshintshi asenze ayimantshintshi asilani yes wala dathi indaba ufuna banithinta mina nje